Emakhosini Camakulisedi lekhanya amabutho samba ngawo umhlambululi umme Onika ohola isikolo sikamoya. We are not church. Please don't forget to like and subscribe. Umme Onika uzokhuluma kakhulu ngama challenges ahlangabezana nawo when it comes to abantu abafuna ungena isikolo sikamoya. Noma bafuna uncedo ngaphandle mhlambe kwabanye abelaphi noba abaprofeti ukuthi kungani ungeke ulapheke. It's because of sinama expectations ukuthi mangiya kuleya nyanga mangiya kumelaphi wendabuko othize noma umprofeti othize. In our minds, we expect prosperity. We expect, and izokudabula. We've got abantu namhlanje abayiswa isimo sama relationship yinto ehluphayo ukudlulisa yonke into. Umuntu uhambiswa i relationship einyangeni. Amanyala leonto awumhambeli umuntu wesilisa enyangeni amhambeli umuntu wesifazane enyangeni amanyala leonto leyo ngayikhuluma indaba yomkipito I relationship means nothing uzifaka esonweni uma uyela I relationship emuntwini akakakhethi lo muntu loyo akakabi ne decision yokuthi owakhe. Now imikipito yanamhlanje nithele nayithena nayenza ini umshado which is inkinga because of now awuzukulapheka ngoba uphansi kwani uphansi komkipito ulungisa izinto zakini emkipitweni. Muntu wesilisa ufuna ukuthi kulunge ku relationship yakho ne girlfriend yakho akusiyena umuntu wesilisa ofundisekile. Umuntu wesilisa ofundisekile ngeke amthathe umfazi azenzele umfazi amhlalise naye azamtholisa abantwana. Awufundisekanga kusiyona indoda. No, angithi singabahlambululi kwamele sibeke the way ngakhona. And ngasho ngathi uba umhlambululi kwamele ikudobhe somewhere. Ingidobhe somewhere ngoba namhlanje ngikwazi ukuyisho I'm rectifying because ngibonile idanger yakhona. Angikhuluma into engayazi. So nizolwa nilwele ama relationship you are wasting your time ngoba eyakhi relationship uzoyilwela ngomuthi ilast kodwa iyobamba ngale emntaneni. Namhlanje mawuzothola umntana wakho afele indleleni ngabhlungu uyomdobha esigangeni agwaziwe masithi siyayibheka indaba ile yomkipito idlozi lakho elimlimazile lo mntana. Emakhosini akuyokhanya ngibuya ngikhulume ngendaba ye expect unexpected. Uma ungena namhlanje nithi akakwazi ukuhlola uzibanibani. It's because of uma ungena endumbeni yomuntu noma esigodlweni somuntu noma kungaba yileyo online consultation you expect ukuthi bazothasha kwi boyfriend yakho noma kwi girlfriend yakho. Inyanga yangempela umprofeti wangempela uyodonsa kuphi emsamo wakho. That current situation obhekane nayo idonswa from emathongweni akho. The spirit that you are carrying le yenza ukuthi ungahlaliseki kwi relationship yakho na ku marriage yakho. So expect unexpected yile ekufanele uyazi ukuthi uzoyithola.
And uyophumula nini kule relationship yakho? Ngasho ngathi abafazi abaningi babalekela indlala zakubo. Namhlanje bathola bangalwela noma yini ukuze bahlale kule relationship. Because of akakhona ukuyobhekana nendlala yakubo. Iyoceda ubani lendlela indlala yakubo? Mawungazibambi uvala amathanga wenze sure ukuthi mina phela kwamele sibe namaphupho ukuthi elami ikhaya ngifuna ukuthi libukeke kusasa. Lingazihlali laziwa ngokuthi ikhaya lenhlupheko kanti so hlanganisa nina imiqondo ukuthi ekhaya nathi kwamele kube ikhaya elihlonishwayo. Bayingake abantweni bazi ukuthi bakhulule bahlupheka namhlanje ingane zabo zakhila umuzi zenze ikhaya labo laba lihle uyofika kunini kulonto le mawubaleka ikhaya lakho. Njengoba namhlanje sofuna ukuyenza ukulungisa izinto zakini while umsamo wakini indlu yakini ibonisa umsamo wenu umsamo wakho ukuthi unjani. Wena you define umsamo wakho. Uma ufuna ukwazi ukuthi emsamo wakho kuhamba kanjani izibheke wena nempilo yakho then sona impendulo. Ngobani futhi kakhulu bomkipito nifuna abantu kakhulu abantu besifazane nifuna umuntu ufuna umuntu omthanda ungidlulisa wena ukuthi alibuyise back lolo thando. Usazokuhlukumeza ngeke kube nepeace kulo relationship ngoba nifuna abantu enibathandayo kakhulu. Yes mhlawumbe uyazibuza ukuthi manje sizwane nabantu esingabathandi. No. Kunama bayibizani kune content yokuthi what must you look for in a man. Izoya futhi isho ukuthi I mean asibheke manje lo muntu lona uhluleka kwa ukuthengela ikota kodwa ukhonile umenzela umntana. Ziyabheka izinto ezinjalo. Nina enzwanayo manje before nohlala together now sengikhuluma kuma 2K ngoba nina senilibolisile ilizwe bo 70s nabo 80s just because of nifuna a sense of belonging. Now kubo 2K lalelisi 2K it's very important. Education is very important ukuthi uma ujola nomuntu akakabi indoda yakho ungalinge ngisho nanoma ungahlala naye akusiyona indoda yakho uzifakela umbango kwabakini uzifakela umlilo. So do not call umuntu ongazange assign as ongazange akubeke kule position ukuthi umakoti wakhe ungalinge kusiyona indoda yakho. So ingahamba noma kunini and ungathathelwa noma kunini nemimoya izohlezi kuvuvaya ngoba your relationship is not blessed ngabadala unikeze ngomzimba wakho. So the best way funda ukuthi ikhaya lakini ulibaleki malihluphekile ulibaleke ngokuthi uthole indoda enemali. Indoda enemali la ikuthole nawe ukwazi ukuzithengela iKFC but mawudepende ukuthi iKFC uzoyithola kule ndoda nizobulawa. Muntu bathi bafana bo 2K laba bakhulayo ngayikhuluma akuthi ma mechanic o mhlawumbe uphiwe ngezandla ukuthi uyazisebenza le ayifuna education angithi wena uzalwe ngaso lesipho ukuthi ukhanda ama fridge lo madlano iyenzayo umfundisi uthathe isikhala sabantu abadala esabazali bale ntombazana umfundisi kusasa uma ekujikela please accept because awusekho kuliki yakhe lo muntu lo awusekho kuliki yakhe ngoba kwamele ahambe naba ku education njengaye wena uyancola angithi bona umsebenzi wabo owamaphepha bahlala ba clean so uzoba enye into nje emnyanyisayo
So ningazizwisa ububhlungu, ningathathi umsebenzi ekufanele uyenzwe abazali niuthathe niyenzele nina. Nizitshela ukuthi nesenzele ifuture uzolimala. Uzolimala. So ingakho ngikhuza kakhulu ebantwaneni bamantombazana ukuthi fundani nibheke ukuthi niphiwe kweziphi izipho cause kukhona namhlanje abakwazi ukuhlala at peace ngoba bayenza amazipho, ngoba bakwazi ukuyenza inwele, bakwazi ukuyoclean eminye ukclean bathini babe ama helper kweminye imizi. Imali as long ikwazi ukufika kuwena uzithengela iKFC, ungahlaleli iKFC endodeni. So expect and expected based strictly ku relationship na ku marriage. Laba ba ku marriage ba even worse. Yazi ngathi kwashada abantu bebipolar nama narcissist. Umuntu wansa ngathi ushadile uwazi ukuthi hayi amahlanya kuphela ashadayo. Abantu ziyabuya emshadweni. Labantu bashadile kodwa u10 years wonke ababambani, munye ulala ngalo munye ulala ngapha noma balala embhedeni oyi1 futhi angifuna ukungena kuyo. So uma kunjalo uyahamba uyobhekela umshado wakho. Mawufika kimi ngithi kunesalukazi sakini, lesi salukazi lesi awuzange uwenze umsebenzi wakhe uchubekise. It doesn't make sense ne? But here's why it makes sense. Cause kini bafail ukubona ukuthi umuntu onjani. Ingakho ngithi nishadwa ningazange nenzwele izinto bekufanele niziyenze nisesemakhaya. Nifuna ukuziyenza emishadweni namhlanje niyathakatha ngoba senifaka ibihlalo. Abashadanga isangoma, abashadanga umprofeti. Emakhosini akuyokhanya. Please don't forget to like and subscribe.